Amen. Amen. 4K. That's a word. Nando utando. Lolutando. Lujulile. Lunamanda. Lujemomu.
amen bangcwele ithi inkosi yamaNazaretha kubaba umvangeli uDube noMantengu ithi ngifuna nihambe niyofuna indawo bese nitshena amathempele niwaphethe akhe indlu lapho ngoba ngicabanga ukuthi khona ingane ekufanele ngimnikeze yona angikwazi ukumnikeza kulowo muzi ebevele kuwo ngoba mangumnikeza kulowo muzi izohamba emhlabeni njengale hambile ngifuna ke angashadeli kulowo muzi ashadele kulowo muzi enizowakha nina yingakho ke yathi uma indawo ningayitholi kodwa aphume ekhaya athi qekelele lisale ikhaya ngoba liyashisa ithi inkosi lo muzi wakhiwe yimi ngakhela wena lo muzi ufuna uvuse umndeni wonke lo ongasekho emhlabeni wena uzokuvuza Yesu yayibuze kumfundisi uCebe yathi uphi umzukulu wakho wathi ukhona yathi yena uzovusa lo muzi mina nje bangcela awukho sente ngathi ngikhiphile la ithi ke mase niwakhile lo muzi nobe senibuyisa ukhiye kimi silekelinda njengoba kuJuni nathathwa yibo sayelinda masifika elinda ukhiye bawubeka kubaba wathi baba ngowani lokhiye wathi baba we umuzi lo wathi baba siwakhe ithi inkosi umuzi anwakhelanga mina ukhiye unikezeni ebekade nimakhela umuzi hayi mina bawudlulisa ke ukhiye bakunikeza wona ngagcina ke nami sengibonga inkosi ngabonga ngayo inkosi Baba wenkomo. ithi inkosi yamaNazaretha kufuneka ubabonga abantwana abaqedile umuzi ungasezukuphela ubabonga uhlaba inkomo bahlabela inkomo enkulu engibanikile yona kuyangazi noma inkulu nakancane okwami ke ithi ngiyabonga bangcwele ngicela uNkulunkulu ukuba lo muzi awuphathe kahle ithi inkosi ngowami lo muzi ngakhela wena ningafaki lutho olungangeni ekhaya sibuye sifake abafana indoda inento yayo eyasiwa yiyo ngibonga nje nasenkosini uGumede nawo kwabiyela nje bengwalindele ukuthi mhlawumbe ezoba khona umkhwanazi ke naye yathi ino yaba nomsebenzi nasemdletsheni yaba nomsebenzi ngiyabonga kubo bonke abangcwele abelule izandla
lapha ekhaya ayibongi Nkosi. Ufonelwa ngomunye umuntu angimazi. Mhlawumbe ukhona lapha angimazi. Ngaqale ukuthi inamba yami oyithola kanjani. Wathi lo muntu ngingasebenzi. Wathi useCape Town. Bengasebenzi. Ngathola 100 rand. Ngase ngithi nami ake ngifake umfundisi kodwa ngimazi lo mfundisi ithi ngiyafaka lo 100 rand. Ithi ngathi ke ngilele kwafika umuntu lo muntu wathi ushembe wathi uzovuka kusasa uye efemeni ethile lapha sengitholele khona umsebenzi uzosebenza khona. Amen. Uyezwa uthi ke lo muntu waze wabuya kathathu engibuza ukuthi uyezwa na uvuka uye kule mfundo. Uthi ke ngikwazi kodwa engushona ukuthi sengiyasebenza kule mfundo. Sicelela ke bonke abelula izandla akade bengasebenzi uNkulunkulu abapha umsebenzi. Naba kade bengenabo abantwana uNkulunkulu abapha abantwana. Iyahlupha ke into enjengale ngoba masithi uNkulunkulu abapha imali umuntu uthi engathola imali bese omunye ahambe yofuna imfene. Omunye afune izinto ezizobamba abantu ekulaleni bangalali ngoba wathola imali. uNkulunkulu anandisele nonke bazalwane. Enikufisayo nikuthola. Amen. Kodwa ngibone nemcondo nje ukhethe unemcondo. Ngiyabonga abangcwele uNkulunkulu andisele nonke. Ngesilogcina usiphinde ngevesi Uswele emlomo.
of God.